Ramaphosa uncoma ukukhankasa ngokuthula ngaphambi kokhetho. UMengameli Cyril Ramaphosa usencome amaqembu ezepolitiki ngokukhankasa ngokuthula ngaphandle kokusatshiswa. Ukhulume nezwe e-Union Buildings izolo ebusuku ngaphambi kokuvota okuyisipesheli namuhla nakusasa kanye nosuku olukhulu lokhetho ngoLwesithathu. Lolu khetho lubhekwe ngabomvu njengoba kunamaqembu angaphezulu kuka-50 agaqele izihlalo ePhalamende likazwelonke kanye namanye abazimele abayi-11 abagaqele izihlalo ezishayamthetho ezahlukene. URamaphosa ugcizelele ukubaluleka kokhetho olukhululekile nolunobulungiswa. Nakuba umncintiswano ubunamandla futhi ngezinye izikhathi uye washuba. Ukukhankasa bekunokuthula futhi akunakwesatshiswa. Siyawancoma wonke amaqembu abambelele kukhodi wokuziphatha okhethweni futhi aqinisekise ukuthi abalandeli bawo balandela imigomo yentando yeningi osekunesikhathi eside yaba khona okhethweni lethu. Uphinde wazwakalisa ukukhathazeka ngemibiko yokuvinjwa kwemisebenzi yokhetho. Kufanele sonke sikhathazeke ngemibiko ephume namuhla mayelana nokuvinjwa kwezinhlelo zokhetho, okuhlanganisa nokungena ngokungemthetho ezindaweni zokugcina impahla ye-IEC KwaZulu-Natal. Siyaphinda futhi sicela wonke amaqembu abangenele ukhetho, abalandeli kanye nawo wonke umuntu waseNingizimu Afrika ukuba agweme noma yiziphi izenzo ezingaphazamisa inqubo yokhetho. Izindaba zangalesi sikhathi ubuzethulelwa uNothika Maphumulo. Inkanyezi News, stay connected, stay informed.